Namhlanje sofunda iqingqi. Sifunda namhlanje iqingqi. All of you iqingqi. Yini ke iqingqi? Ungathi yini iqingqi? Ukhona owaziyo? Nonga niyazi iqingqi. Awuyazi iqingqi? Oh, sizothatha ubani oyedwa ohlakaniphile eza ngaphambili. Oh yeah. No, uzoba right kwiqingqi wena. Right kwiqingqi. Woza iqingqi ke inje into ethi. Woza phela. Usubalele iqingqi. Mhlawumbe uyayithanda. Mhlawumbe uyayithanda iqingqi uthi awuyazi. Sanika. Susa isandla ekhanda uba iqingqi vele isekhanda. Iqingqi ithi qingqi. Yabo into ethi qingqi iyasiza uma uvuka ekuseni. Yabo usuku lakho vele uzohamba kahle uqale ngani ngeqingqi. Uthi qingqi. Mhlawumbe yabo konke osuyikhohliwe. Ungamsiza nomunye mhlawumbe uthi wenza into uyadideka. Uthi umnike iqingqi. Mhlawumbe ulokethe ufuna ukusho into usekhohliwe. Umnike iqingqi. Iyawubuyisa umqondo ba uyayibona ukuthi ithi qingqi. Into ebuyisa umqondo ithi qingqi. Iyasiza noma umuntu ephatheke kambi mhlawumbe yabona uphatheke kambi umnike iqingqi yabo umuthi nje qingqi kancane ungazenza nawe uziqingqi kodwa iqingqi iqingqi nje futhi iyakwazi ukuqhamuka ngemuva wayiqhamuke la inje qingqi yabo sothi yena akaboni yabo mhlawumbe uyambona wena ukuthi ubhorekile uqhamuke ngani ngeqingqi bese eba right. Sizafunda ngeqingqi la. Okay, umuntu akathole umuntu ke azomshaya iqingqi. Hayi okay, siyayivala. Siyayivala iqingqi. Hayi siyayivala. Hayi, lalela. Maningi. Maningi ngiyayivala iqingqi. Iqingqi ayishawa kakhulu. Hayi, mani mani. Mani umuntu akashawa kakhulu eqingqi. Iqingqi into kancane qingqi yabo. Because phela ingakugulisa iqingqi uma overdose. Iqingqi kuthiwa iqingqi into encane into ethi iqingqi yabo imnandi. Futhi umuntu awumshaya ngamaqingqi amaningi. Ufuna kuvela camera ngoba uyaginqa. Iqingqi iyaginqa. Awenzani? Okay man lokhuluma noZipho. Qingqi. Qingqi. Nazo shin. Shin. Qingqi. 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 Shin. Sure. Qingqi. Qingqi Mam Shabalala. Pinky angilithandi.